Ngifuna ukuya kuloliya daba-ke labantu laba abaveza izinto engathi iy'julile. Ngiyabona abakhuluma ngazo. Khona ay'vezayo nje behambe bethi ophahla benza ini kanjani kanjani, benivezele yonke into. Bekuvezele-ke bephahla, abanye bephahla emfuleni, beshutha, benza imigilingwane, izinto nawe oy'bonayo ukuthi zibucayi, ziyimfihlo futhi. Ngifuna ukukutshela-ke namuhla, you must be careful, vula iy'ndlebe zakho. I-scam leyo nto. Umuntu uzobuza ukuthi yini ngithi i-scam, ngoba le nto le ijulile ngale ndlela exaka ukwenza. Yini beyivezele umhlaba wonke bese bethi izosiza wena? Amanga alihlaza xe. Angisho ukuthi ngibheke kubani, angikho personal, kodwa nje umuntu owenza leyo mgilingwane, kukhona izinto futhi ekulungile bey'veze, kodwa mase bekuvezela into ejulile ukuthi izokusiza, abowazi ukuthi nayi sekune-scam phakathi. It's a campaign, it's an advertising campaign. Kuyaqanjwa-ke amanga uma kwenziwa i-advertising campaign, noma yikuphi nje. Yebo gogo, noma yikuphi amanga ayaqanjwa. Into ethi angithi i-scam leso, yini uma ngabe bephahla bona, bephahlela umsamo wabo noma izinto zabo ebenza baphumelele, bengakuvezi kubuke umhlaba wonke? Yini lokhu abazokunika wona bekuveze kubuke umhlaba wonke? Usho ukuthi namanje awuboni uma ngichaza kanjalo ukuthi i-scam leso? Ukube akusisi i-scam, ngabe nabo uma bephahla bethatha yonke amandla abanawo abawathathayo, ngabe bayakuvezela ukuthi mina amandla ngawathola kanje? Ngezwa uma exoxela ngoba kusuke kungashuthwa lutho. Ngabe bayakuvezela nabo bey'shuthe bethatha amandla benza yonke into? Yini bayazi ukuthi i-sacred most of the time iyimfihlo, noma ukuthatha amandla? Ngingasho ukuthi ukuthwala ngoba abantu bathanda ukuthwala, iy'ndaba zokuthwala. Ukuthatha amandla kuyimfihlo, kodwa wena la mandla bazowanika wona bayawa-expose. You must be careful guy, kade kwasakudlalwa ngani. Nje you must be careful. Ile nto-ke ngicela ukusho ukuthi maningi amanye umsebenzi sesiwunwebile, kade kwasangichaza, ngoba asikhulumi ngento eyodwa. Sisazoveza amanye ama-episode. Sisafuna ukuthi ukuma kancane ukukhuluma ngezinto ey'phathelene nalezi zomnyanga, ngoba abantu bayakhala bathi sikhuluma izinto ey'ningi kakhulu, sigcine siba-confuse-a. Basathi benza lokhu, sesisho okunye besathi benza lokhu, kodwa asizukuma, sizowaphosta amavidiyo. Senzela ukuthi singami kwi-channel singaphosti, sobe siphosta omunye umsebenzi usu-introduce-siwe. Siyabonga-ke. Please don't forget to subscribe, share, like and comment. The name of the channel is Kamavi TV with Prince Bheki kaZulu. Siyabonga. Salute. Next time ngizokhuluma ngoBaba uShembe, uThengule lenkosazana, not comparing with the other abaholi. Ngizobe ngikhuluma nje ngemfihlo yakhe, mhlawumbe abanye abantu bengathanda ukuyazi, abangayazi. Angayikhohlwa indaba yokuthi ngathi ngizokhuluma ngo-cryptocurrency no-Bitcoin. Abalinde abantu, ningajali, siyeza. Siyabonga. Ngiyaleboga. Danke.